yami namanje ungilethe phambi kwamakhamera ukuthi angithathi angihlukane nengane yami ngidiscipline ingane yami wena udiscipline abanini ngasikhathini ingane yephi nabanye abantu angiphuzi wena u-anti Soft nani bambenelana mfethu ayingiphethe kahle ingane egcike engidlala nayo ayo iyangihlupha bafo ngokuba ayikho into engiyenzayo engangiphazamisi kuyo into engicela kakhulu ukuthi lo umama mayethi washela impahla zangasese iy'mpahla zane njengamapheni yebo lo bhuti lo ufuna ukuyineka enze izinto romantic la lentwana lena ngano wezwa uwabona ubaba ezenza ngano mambona yini ubaba wajwa kwenza izinto lentwana lena yena usefuna ukulandela ubaba ingakho ngiza ngifuna ufuna ukureplace ubaba kanti ngeke azakwazi ukwenza lokho lentwana le mina manje imama wena osukumtshelile ukuthi akakunele impahla zangaphansi. Hawu Nkosi yami kusuka lo othandweni yabona manje njengoba ngimvimba ukuthi angago nje like ifamily izinto ezincane lezi unangaka iminyaka bafuna unangaka iminyaka ngoba ujola nosisi iminyaka yami la nga 26 bafuna kodwa unangaka iminyaka sisi hayibo asikho nesidingo ke manje hayi kodwa nawe ke Mkhize awukwazi ukuthi ingane yami yimpi usukusho kakhulu okusho ukuthi nami ngimumbi phela cha thanda sami usuyidla wayiqeda kusho imali yami ngiyagcwalisela kusho ugibela uyimina la endlini ukudla ulala phe kwami ulala nami ufonani kade ngimina lalela thanda sami angifuni mina ukuthi ushaya yami ingane yakho ngeke angifuni yami ingane thanda sami lalela cela mina ngiyakuthanda ngithi uyakwazi lokho ngiyakwazi lokho akukho ngeke ngikwenzele khona ukuthi amandla ngisele fanele ungithande ngoba ngiyakondla cha bafo mama ngabe uthathe advantage ukuthi ungamuzi uMkhize ngoba nakho umondla cha hayi ngoba kunjalo ngiyamthanda kodwa manje mesezo mesarapha ingane yami no not on my watch ngibone yazi ukuthi ufuna ukureplace ubaba anti lokho ngeke kuze kwenzeke ubaba unesithunzi nje yena akanaso isithunzi ingane inhlonipho ubaba wayemdala kunoma yena mncane kunoma kodwa ngiyamthanda wakho yini ungafuni ukwamukela lokho noma ngathi uyamthanda uma ungafuni ukwamukela phela mina awungithandi nale nto yothanda hayi uma usangithanda yini yenza ukuthi akakuthandi ungithuma njalo ubaba wayengangithumi ngithuma njalo uhlezi yonke into ifuna kumina umama engekho uyangithuka ethi ngimumbi ngifana nobaba ethi ayizwa ingane yakhe ngiqombela amanga ingane ke wena lokho ke cha hayi ukuthi ngimhloniphi yena owenze ingazuthi ubone ngazuthi ngimhloniphi ulo usabelo akalontuza usabelo ubani yena yebo yena ngibiza ngegama izwa ke nje ngibiza ngegama ingane ukuthi ucisha lingane nami ethi yabona ke lengane mama uyabona ukuthi siswami uyabona ukuthi ingane le ayingihloniphe ingane ngibiza ngegama ngubaba wayo mama uyethi ayizwa ingane yakho kodwa ehlisa umoya Mkhize uyazi nawe ngithanda nobabili boy hlonipha phela nawe cha ukuthi hayi cha la uhlala khona ubani orentayo wena orentayo noma umama wakho orentayo ngihlala emzini wakhe umuzi kababa libe noma yena ufike nje sefika nemthwalo yakhe uyasinda sicela ngimfuni ekhaya nebuka ngithi yabona nje manje ngifuna ukuthi ahambe ufuna ngihambe ahambe nje ngoba nakho ungasebenzi manje mina ungenza kanje bafa ubona ukuthi waba wrong ukuthi uzohlala nomuntu omthandayo emzini wendoda yakhe esishonile angeke ngikwazi mina ukuhlonipha usenzo usabela ubani ngazi kodwa ngeke ngikwazi ukumhlonipha ukuqala kunento engangafuni ukuyisho ngoba nginqina ukuthi ngizobahlukanisa hawo yizwa iqamba manga intwana le usenzo ngambona ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma Vumani walekwa Mhlabeli ngana usole madoda le phansi manguswa kakho balumbe wegcikeni ngibingelele bhuti uyaphila mfowethu uyaphileka bhuti kuyaphileka ngizwa kuwe ungake nje usho namhlanje utshela umbukeli ukuthi yini eyenza ukuthi ungicele sibe la nawe ngokuphuthuma okungaka bhuti angazi ngaqala ngaphi le ndaba engingakusho ukuthi nginentombi manje lentombi ngayithola inengane manje baba wayesashona ingane isikhulile bafo ayingiphethe kahle ingane egcike engidlala nayo ayo iyangihlupha bafo ngokuba ayikho into engiyenzayo engangiphazamisi kuyo ngisho ngithi ngeziqanda bafo mangithi ngisaphehleza iqanda ngibona isitofu sik5 ukuthi ngisibeke ku2 zonke izinto nje iyahliphisisa bafo izinto zami itshotshwe imali ifuna usixabanisa nesithanda sami bafo angazi manje ngithi bafo
angize kuwe bafo mhlawumbe ngikwazi ukuthi ningisize ngikhulume nabo laba bantu mhlawumbe nengane ngangizwa mhlawumbe izama ukushintsha because ayingihloniphi ayingiboni bafo. Mhlawumbe ngabe uke wazama ukukhuluma nayo ingane noma mhlawumbe uzama ukutshela umama umzali sekuyisikhathi singana niyenza lento? Bafo ngoba sino 3 years naleyo nomama sithandana manje. Ayingiboni bafo angifuni uqamba amanga ngiyazama ukumtshela nomama phela kodwa kuba nhlangazimuka nomoya kumanje nje angazi noma masifika la ngoba ngicelile phela ngathi abafike nabo sizokhuluma kucelile bafo angazi noma bazofika kuzokwenzakalani izongilalela noma kodwa nje unzima ngempela bafana. Ngabe sikhuluma ngengane nangaki le ehlukumezayo ngoba unomuntu wesifazane? Ingane isikhulile bafana. Mhlawumbe nangaki mhlawumbe? Isina 14 ingane le ikhulile manje indoda nje iqinile phela manje ihlaza bafu ihlaza ayizwa bafu. Babukeli niyayibonela ukuthi kunjani eAfrica South Africa yonke noma ngabe upheshe bengizocela ukuthi babe basondela umama nengane mhlawumbe nabo bazoyithola ukuthi bachaze kabanzi uyabona. Impela bafu kunjalo angikhathele ngempela le ndaba le iphethe kabi. Bengizocela ningisondezele bona umama nengane bathi ukusondela nje ngempela. Bafu manje umama uyivikela kakhulu ingane. Akafuni lutho bafuna bafika. Ngicela uze ngalawe mama. Nayi ke ngane bafu. Sithanda sami uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cha ngicele nangu ubhuti engisize la. Ngani? Ngale ndaba yanayo ingane. Yenzeni manje uboyboy wami? Sithanda sami le ngane uyabona iyafuna usixabanisa ngayo yonke indlela. Iqamba amanga iyasixabanisa ngaso sonke isikhathi. Mina ngikhathele le ngane yakho sithanda sami uzama ukwenza enye indlela ngempela. Uzokhathazwa yimina ke mawukuthi ukhathele ingane yami hayi uboyboy wami. Ngikubekezelela nawe ngicela ukuthi ubekezelele umntanami ngiyakucela bandla nginithanda nobabili futhi akwazi ukuthi nga-decide njengamanje mana kahle ingane yakho angazi ngizothini sithando sami ingane yakho yenza izinto eziningi ezingihlanyisa ngekhanda njalo mangikhona endlini mina lengane yenza izinto eziningi nawe ukubone sithando sami ngithi ngivule iTV ingane zayidlalela nje nawe uyazi musu ukudlala ngoboyboy wami hawu nginithanda nobabili uyazi. Uyasho nje sithando sami lengane ayifuni ngisho ngithume Mama ngabe ubona ukuthi into right ingane engafuni ukuthunywa? Ayi lapho ke usuke kodwa ukhathele naye babakhe nawe hayi cha musudlala ngengane usuke ekhathele nomhleze ekhathele usuke ekhathele ngoba phela uyaklina noklina lapha endlini wena wenzani uba igama igama lami ngwathanda manje athanda ubona ukuthi ku right usingamhloniphi umuntu omdala cha hayi ukuthi ngimhloniphi yena owenze ingazuthi ubone ngazuthi ngimhloniphi ulo usabelo akalontuza usabelo bani yena yebo yena ungibiza ngegama izwake nje ungibiza ngegama ingane ukuthi ucisha lingane nami ijabona ke lengane mama uyabona ukuthi siswami uyabona ukuthi ingane le yangihloniphi ngane ngibiza ngegama ngubaba wayo mama uyajayizwa ingane yakho kodwa ehlisa umoya mkhizi uyazi nawe ngithanda nobabili boy hlonipha phela nawe cha ukuthi hayi cha yazi cha indlela engikuthanda ngayo ingane yakho ngizokhuluma naye bese sifike endlini ngiyacabanga ukuthi uyangilalela kodwa bese sifike hawu ngizokulalela Nkosi yami cha kuzomela ukhethe okay ngizonikhipha ke khona yonke lento leyo izothi ukuphola kancane ngizonikhipha siphume out shaw umoya is that okay with you Ngiyezwa ke Razo ukuthi phela ngizomshayisa ngomoya nahlangana kanjani vele nahlangana kanjani bafu indaba ende lena yazi kodwa ngiya Khama kanjani bafu uyasebenza la uhlala khona ubani orentayo wena orentayo noma umama wakho orentayo ngihlala emzini wakhe umuzi kababa libe noma yena ufike nje sefika nemthwalo yakhe uyasinda sicela ngimfuni ekhaya lebuka angithi yabona manje ngifuna ukuthi ahambe ufuna ngihambe ahambe nje yini eyenza ukuthi uthi akahambe ekhaya yini ayijabule ingane yakho ngibona yazi ukuthi ufuna ukureplace ubaba anti lokho ngeke kuze kwenzeke ubaba unesithunzi nje yena akanaso isithunzi ingane ayinhloniphi ubaba wayemdala kunoma yena mncane kunoma kodwa ngiyamthanda wakho yini ungafuni ukwamukela lokho noma ngathi uyamthanda uma ungafuni ukwamukela phela mina awungithanda le nto yothanda ngayo ma usangithanda yini eyenza ukuthi akakuthanda ngithuma njalo ubaba wayengangithumi ngithuma njalo
uhlezi yonke into ifuna kumina umama engekho uyangithuka ethi ngimumbi ngifana nobaba ethi ayizwa ingane yakhe ngiqambela amanga ingane ke wena lokho ke kanjani umntanami isixabanisa nawe uyayibona ke le ngafuna ukungena ingane ziyayifanela nje zonke inkosi yami wena bafu ukushiso yini ukuthi wena usukushiso yini bafu ukuthi Mobe ufana nobaba wakhe mana bafu ngicela ukuchazela kahle ayi le ngane le ayingifuni uyizwile isho lengowayo umlomo ungaqola kangakanani ukuthi ngayisho lento ngithi ngizondelani inani waze wathi yimbi pho ingane yami akaze ngikusho kanjani lokho le ngane le ifuna ukuxabanisa mina nawe ingakho ngakuzalele yakho ngoba ngeke kwazi shuthembi izumbi lona leli lizoqhamuka kuwena kodwa nje ukukuthanda ngiyakuthanda sohlala la nawe ingane nayo ngicela irespect so respectana sonke so ixoxa sesendlini enye indaba vele ungibize phambi kwamakamera cha cha ungiboni nje nawe mara why chazela phela ukuthi le ngane le ayi sanga samana ima ufunda grade ba hayi ngifuna grade 10 lo baba lo mina angisafuni ukuhlala la ekhaya nalo baba ngimfuna ihambile ngiya-abuseka mina angisakwazi ukuhlala ekhaya ngenjabulo manje khambe mina ufika tshotsa imali bese lokho ephiya ngami usentshontsha phi imali utshotsa imali yama angithi uyazi ukuthi yena usebenza lo wamatoho yena ufuna ukuzodla imali yama yena nje yodayizelela ekhaya ukuthi uma ngazi noma uvalwe uthando noma uvalwe yini lo muntu akakuthandi ufuna imali zakho imali engiyisebenzayo mina kusuke kweyasendlini ukuthi idliwe bengazi ukuthi uyayitshotsa imali yami futhi angizakhumbula last week ngolosini emini uzubuye elemsebenzini efike elokhethi yena imali angazi le mali yade ngiyibekile ngithi sizokuthenga Black Friday yadika disappear lalela mama leto sozosebenza yonke izongena ngendlale wena mama uyayikholwa ubamkholwa kakhulu ingane yakho nini ngeke phela eyami ingane ngiyayizala kodwa ngimthanda nobabili kodwa eyami imali njengoba le toho lelo ozolithola izongena la ngiyacela ingane yakho isihamba ibuye ebusuku ibuye idaka otshwala ibuye isibhema namahafu iwena oqala wayiphuzisa nje kodwa nawe ke Mkhize awukwazi ukuthi ingane yami yimbi usukusho kakhulu okusho ukuthi nami ngimumbi phela cha thanda sami usuyidla wayiqeda kusho imali yami ngiyagcwalisela kusho ugibela uyimina la endlini ukudla ulala phe kwami ulala nami ufunani kade ngimina lalela thanda sami angifuni mina ukuthi ushaye yami ingane yakho ngeke angifuni yami ingane thanda sami lalela cela mina ngiyakuthanda ngithi uyakwazi lokho ngiyakwazi lokho akukho ngeke ngikwenzele khona ukuthi amandla ngisena fanele ungithande ngoba ngiyakondla cha bafo mama ngabe uthathe advantage ukuthi ungamuzi uMkhize ngoba nakho umondla cha hayi ngoba kunjalo ngiyamthanda kodwa manje mesezo mesarapha ingane yami no not on my watch sorry awubona ukuthi into right ukuthi discipline ingane mingezwa ishaya mhlawumbe yabona nje leyo kuyishaya ke reportela mina ozobe se discipline ingane yami phela le othi yimbi shothi ifana nami ngimumbi umuntu mayengeke eshawe phela ingane le na ingane ayizwa nje futhi ke ngendukuke ayizwa ngenduku mayingangizwa umncane Nkosi yami uboy akezwa no muthi udlala ngomntana no the reason why je sihlalele nawe singalo iyona ngane yethu le ngikakuzaleli iyona ngane yethu ayibe yinhle kuwena ebusweni bakho ngaso sonke isikhathi akwazi ukuthi nganje isona zathi unaka uthola kakhulu kunokuthi unaka ingane yazi ukuba uthi bheke enganeni ngabe yonke into i-right ngiyaphuza nayo uyayinikeza mami lokhuzo uyayinikeza iyalo kodwa lengane kakhulu awucabanga ukuthi uyayitotosa kodwa phela yonke ingane kumele i-treateke njengoba nomzali ongafuna ukuphatha ukuthi ingane yakhe ilokhuzane iphatheke kabi cha mama ayiwashishi zitsha ayenzi lutho ukhona nje wena yimina ukorobha phansi ukhona nje wena mangisemsebenzini kumele sisizane ngoba nakho ungasebenzi manje mina ungenza kanje bafa ubona ukuthi waba wrong ukuthi uzohlala nomuntu omthandayo emzini wendoda yakhe esishonile bafu ngiyamthanda unemali uyanginakekela uthanda imali nomthanda yena wena hayi awucacise ngempela ngithanda konke ngithanda yena uthanda imali siyadingana sonke manje nje shuthi mina ngiyakhokha kahle njengokuthi ngisempedeni lapha ngikhokha ngakho konke ngiyakondla ngempedeni konke hayi ngeke kuhlukana yena ingane mina ngiyakuthanda nawe uyangithanda imali is just a bonus nje between us mfethu ngempela ngempela ingane awuyisebenzeke kuyizwa ukuthi kanjani
Isebenze uyizwe ukuthi kanjani. Cha bafo mina inhloso yami ukuthi ngizodisciplina naye intwana kodwa manje Bafo manje mfana ubona ukuthi mhlawumbe kumele umhloniphe ubaba nje umnikeze i-chance njengobaba wakho. angihloniphe intwana. Angeke ngikwazi mina ukuhlonipha uSenzo usabela ubani ngazi kodwa ngeke ngikwazi ukumhlonipha. Oqala kunento engangafuni ukuyisho ngoba ngiqina ukuthi ngizobahlukanisa. Hawu yizwa iqamba amanga intwana le. uSenzo ngabona eThaveni no-Aunty Sophie lo dayisa Hayi ke uze nenye fani. bayabambana phambi kwami lentwana le mayibona Wawuyenzana neThaveni? uyena wayeloduzanile wayelokhu ngibiza uyangiphuzisa notshwala. lentwana le Ufunani kumina? ma lentwana Uqopha future yengane yami manje. Namanje ungilethe phambi kwamakhamera ukuthi angithathi angihlukane nengane yami. Ngidiscipline ingane yami. Wena discipline obanini ngasikhathini? lengane yayiphuza Nabanye abantu angiphuzi Wena u-Aunty Sophie nanibambenelana kodwa. mfethu ngoba Hayi, ngeke awungizwa. ngoba ngiyazi ukuthi awungizwa ngihogeli. lengane lefuna usixabanise noma ngeke wena ayimfuni Unangaka iminyaka bafuna unangaka iminyaka ngoba ujola nosisi. Hayi awungihogeli. Iminyaka yami la na 26 bafu kodwa Unangaka iminyaka sisi. Hayibo, asikho nesidingo ke manje ke hayi cha. Angiyagagamela. Yona lento oyilethela yonke le ukuthi ngiyomchaza ke manje ukuthi Unangaka iminyaka ugijimela ko-50 unangaka. ngithimela ko-50 bambani lokho kuphela. Lalela wena nosofu wakho usazongichazela. Aphela nivele indaba zale makhamera sengikhathele mina ke. Ima sisi uyamthanda lo bhuti noma umthanda? Ngiyamthanda kodwa manje mesenza kanje yabona nje ngeke nje. Angikwazi nje kuyimela le. uSofu wena u-Aunty Sophie umjwayele noma umjwayele? Uyajwayela ufika lapha endlini ngishama 1 and 2 kanti nithweni khalelane. Wami. lalela mina Aneva. asiyilutho umngani wakho la ngame Phela le ndothele yami indoda. Isona sokuthi ngithathe ngifike endlini. Yona le ngane sizongiqabanisa nayo manje. mana Phela. ngcono sithando sami Le mubi lo othi umubi lo eyami. sithando sami khona sizozwana kahle mina Ya. cela ukuthi ngiqashe kwenye indawo mhlambe so Nalokho ke ngeke uze kwenzeke khona uhamba ohlala noSophie lapha uzohlala la nathi uzoba discipline nje kahle. Siqhubeke ngane isikhathi Uzohlala endlini uzokhuluma noboy wami ulalela mina phela. Uyangilalela umfana wami. Mama awubona ukuthi kumele anilale. Akulalele vele ngoba uyamphuzisa notshwala. Sekuphuma kuqhuma zozofike manje. Ngizothi ngiyibamba yimbi nale camera. Ima sisi ubani konje igama? Mina nguzinhle. Oh manje awusho yonke lento eyenzeka la ikuphatha kanjani wena ukuthi ingane yakhe ixabana nomuntu omthandayo? Cha yabona nalokho sekuphumile ukuthi nje nkosami akafuni ukunderstand uboy nkosami yazi ingane lezi ingane nkosami not exactly ukuthi ayihloniphi ingane ifuna ukutshelwa ngaso sonke isikhathi ikhunjuzwe njenganawe ke nje umhlezi lokudakwa nje ukhunjuzwa yini inkinga ungafuni uku-understand yami ingane ngoba mina ngiyaku-understand. Hayibo ngeke umancane. Awubona ukuthi ingane yakho izokhula mhlambe mama ibe igcina isibinanje? Ave ihlakaniphile ke nasesikoleni ngeke ngize ngikusho lokho. Kahle umsuka wokufika kwakhe. Awubona noma ngithi hamba noma ngithi hlala ke yabona awubona ukuthi mhlambe kumele mhlambe aqashe kwenye indawo khona izogwema umsini? No lokho ke ilokho ngeke uze kwenzeke. No. Kodwa Shuthi ufuna ukuhlala nalo Sophie wakhe. mina anje sami awusho ngathi usukhathele? Angikhathele wena unginika imali anginakekela ngoba lokhu unephuzo kodwa lapho uSenzo ngani akahambe uqasha hayi baba ekhululeka mkhulu sohlala nje naye soba right so siphuma la go to sort the thing out. Angeke mana Boy ingane ayifuni yabona hayi ngoba ngiyinkinga hayi man ayifuni uzoba kwi room yakho hayi uSenzo yini inyanya kakhulu ngoSenzo yini uSenzo uyangiphuzisa ngilise idakamizwa ingane inqambela amanga utshwala ngeke nje yonke into ingane inamanga mina esikoleni sengidrophile ngenxa yakho uSenzo limele ngithanga la endlini mina ngithi ayilophuzane akuhlanganisa izinto kuqhathanisa izinto ngindoda ngumfazi la endlini kodwa futhi ngiyachaphazeka cha sokuyiphila nyana imani bafo yini enye ingane ke yayenza nje yake yakuphatha kabuhlungu noma enokuyenza lengane le bafu ayingilaleli mangenza izinto ngiyithuma ayingilaleli ingiqambela amanga ithi ngiyayiphuzisa ihambe yophuza ayifica eThaveni iphuza nabangani bayo imali yanangu mama iyathenga ingane eThaveni ayikho iyathenga ingane eThaveni wena ungiphuzisa utshwala
wena ungiphuzisa Yini utshwala. ingane engaka na 14 engene ethaveni? iyangena le ngane Na wena ungiphuzisa utshwala. Razo mfethu kuningi ingane lesi ekwenzayo engakufuni yabo. Ngaqala ngangithi ngiwashela umama ingubo ezimhlophe ngizama uba romantic kumama. Kwawulayini ngicanga ukuthi uye lo wayekhona ngambona engasekho esehambile senyamaleni. Kwawulayini wa kanjani layini awubona uwa noma usubone suwile wena? Ngafica usuwile Sebegugile nje kodwa ke vele ulayini sekuzodlalwa ngengane yami. Sebevele beqashuliwe ubonakala ukuthi udla ukhona kodwa indoda angabe ulungisa olayini. ethi yilokho njalo uma ingane isephutheni. Yimo ngathi ufuna ukukhuluma phela. Yebo. Into engicela kakhulu ukuthi lo umama mayethi washela impahla zangasese. Impahla zane njengamapheni. Yebo. Lo bhuti lo ufuna ukuyineka enze izinto romantic la. Le ntwana lena Ngano wezwa uwabona ubaba ezenza nganoma mbona yini ubaba wajwa kwenza le izinto. ntwana lena Yena usefuna ukulandela ubaba. Ingakho ngiza ufuna ukureplace ubaba kanti ngeke azakwazi ukwenza lokho. le ntwana le mina Manje imama wena osukumtshelile ukuthi akakunele impahla zangaphansi. Hawu Nkosi yami kusuka lo othandweni yabona manje njoba ngimvimba ukuthi angago nje si like ifamily izinto ezincane lezi akhala ngazo nomthwalo wakhe ngiyawuthwesa uma nje ubhizi uthumana nengane yamamaluzi uyiphuzisa utshwala iyona lento leyenza ukuthi ingamhloniphi kanje bese emveni kwalokho sekukhulu usebuya uza kumina ngathi mina hayi ingane yakho hayi mkhizi wrong ayingihloniphi Ukuthi wrong kodwa ayiboni kodwa ingane yakho kanjani kahle Yini wena wawuyibonile kumkhizi wayithanda? hayibo ukwenza kwakhe nje ayi akuchazeki kuningi kodwa nje wow kodwa nje hayi cha bafuna sazoyikhuluma eyalo Wena ngabe unesikhwele awufuni ngempela ngeke umnikeze chance umkhizi ukuthi ahlala ubaba ku. Inkinga ukuthi mncane. Udinga uma udinga honda ngakhe. Umuntu lo ungishiya nje ngeminyaka emibala mhlawumbe 10 years. Ingakho abantu embuye ngizwane nabo abantu engizwana nabo isikhathi bangishiya ngo6 years. Yabo ukuthi lo muntu ushuthi ecishe kulingani ngoba mase kuthiwa lo muntu engizwana naye ongishiya ngo6 years uzwana nalo muntu lo shuthi yabo ngaba isquad esisodwa. Manje ingakho mina ngithi mncane akahamba. Sis ngiyacabanga mina ivumela ubhuti usayoqasha khona kuzophela yonke lo msindo mhlawumbe uzomvashela noma naye ukuthi ngeke aze ahambe uzobuya la endlini into waba nesho kangaka waba nesho kangaka isithembiso sethu kanti naye wafunga so imust ukuthi abe la manje uyisotha kanjani ke lenkinga ekhona emndenini wakho so ikhuluma nje base ngishilo ukuthi soyipolisa ngizobakhipha soba right so phuma out iyona le solution uboy uyakulalela yini uyangilalela Nkosi yami uboy wami hawu uyangilalela Mkhize bandla ngicela behlisa umoya ingane lo muntu akaqeda sesikoleni samela aqede alukhuzana aphase kahle usanda kubuyela esikoleni uDecember manje kumele kutholakala ama results kwenziwe njani ke njengoba wena ususilethela ke futhi akhophe kanjani hayi ngiyakuzwa mama kodwa ngicela ukuthi unibambane nendoda yakho phela nengane baphondisa ngizokwenza lokho ngizokuzama boy bandla ehlisa umoya Umkhize akayindawo enough boy Yeah. uzongihlonipha akayindawo phela uyakuphuzisa ingane yami nawe uyakuphuzisa ingane bafo nawe uyekela ukuthi uphuzise ingane Wrong nje leyo. ugcina uyenza umngane uzokujwayela kabi iqamba manga lutho kahle ngifice khona vele wena usukuthi ushayisa ama 1 and 2 hayi nengane le jwang ngifuna sijwayelane nayo ntwana ingikho ngotshwala hayi nami uright ke wena ke manje ke ngoba uphuzisa ingane uright okay asingayiyise emlilweni lento asingayisemlilweni funa sizwane mina nentwana kodwa manje hayi kodwa so boy oyithandayo mfowethu bethanda ukuyenza Kanjani? nje empilweni usanda ukuyenza ukudlala ibhola ukuyobuka imovie ukuye emabhida uyaye stadium Ngithandayo ngiyobuka ipilo iPirate idlala izobe idlala neSundowns iyona igame engifisa mhlawumbe ungakwazi ukuzama uhamba nobaba yabo ncenga singazama ungasambizi futhi ngosenzo umbize ngobaba ngizozama nalapho angithi nawe masunengane ngiyabonga nawe masunengane uyafisa ukuthi zihloniphe yebo ungajabula nengane zakho zingahloniphi ngizozama ukulontuza ukuzwana naye umalume kodwa boy wami yabo njoba kade ngishilo ukuthi bengingathanda ukuthi sihambe sibuya naye ibhola manje yini khona yini lento ekuyaphatha kabi akuyaphatha kabi nje ngakungafuna nje umuntu ungafuni umuntu eduze koma wakho yebo lokho asho nobaba
ngimthembisile uma ukuthi ngizohlezi ngiseduze wakhe. Akekho umunye umuntu ozoba seduze wakhe. Ngohlezi ngimenza ukuthi azizwe engekho yedwa. Kodwa ngiyabona ukuthi uyamdinga ukuthi umuntu azoba naye empilweni. Yeah. Nawe ungajabula ingane zakho zikuhloniphe. Yeah. Masunengane. Yeah. Ngathi Bafuna uyekela ukuphuzisa ingane utshwala. Mawuthi uyayiphuzisa singalokhu siyidonsisa yabona. Kuyazwakala kodwa naye kumele ngihloniphe. Now Ngizohloniphana khulileka ngizonithengela namathikithi okuya ebholeni ezintshilo so yonke into izoba right. Hayi siyabonga. Okay. Hayi ngiyabonga Brazo for ukungisiza kwami. Ngicathi mhlawumbe isimo soba ngcono kuswela manje. Hayi ngiyabonga. Afrika yonke babukele niyabona ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu noma ngabe uphesheya noma ngabe uphi. Hey ezinye izinto ziyamangalisa uyabona so siyanithanda kakhulu la nikhona. Amen.